kukuthina ukubatshela amaqiniso. Kungumsebenzi wethu ukufundisa isizukulwane esilandelayo. Ukulungisa amanga ngeqiniso. Zizukuli zikaMthaniya. Sanibonani ecosystem. Imfundo yomhlaba siyoyifunda ekhaya, kumphakathi nakwi-ecosystem. Nikhumbule ukuthi emaklasini, emakoleji, ezikoleni, emavasithi, kwi-TV, nasemaphepheni babethi incindezelo yamabhunu, i-apartheid, uZulu government namabantustan. Ingcono kakhulu kwabomdabu. Ukuhlukunyezwa nokucindezelwa kwethu kuhle kithi. Singakhohliswa osopolitiki. Lokhu kuhluke kanjani ku-apartheid? Asikaze sithi abadayise izwe. Kunye kungani ungasebenzi ezweni lakini? Kubili, awunayo imvume yebhizinisi kodwa abokufika banayo. Isithathu, awunalo ithenda, abokufika nezingane zopolitiki nabokufika bayazitika. Isine, uhlelo lwezemfundo ligcwele ngabakwamanye amazwe. Isihlanu, uhlelo lwezempilo ligcwele ngabakwamanye amazwe, izibhedlela, amakliniki. Isithupha, umxaso, umasxa kugcwele abokufika. Isikhombisa, opasta sgebengu bayazenzela kwezikaMthaniya. Kodwa bathule. Sadayiswa ekhodeza. Sathi sihlanganise nomhlaba nomnotho. Ayi ukuthi nigwilike ngezwi lethu. Ekabani le constitution esicindezelayo. Eqinisweni isikipha ngaphandle futhi ayisivikeli. Sineminyaka engu-2.8 yobufakazi. Kusemandleni ethu ukuzikhipha kule ngcidezelo entsha. Lafa elihle elikaMthaniya sibukela. Kwashona amaqawe kwasala iziyoyoyo yini? Uthandi lona. Phambili umzabalazo.